kuya ndawo ubonisa ukuthi vele Ngiyaziphepheni bo. Ke gogo. Thapha faka i-rose ndisuke kulona. welcome Musa kumasiyole laptops are fucking rose oh Can you please sit together? uyophelela kuminyaka yakho ngiyakutshela wena nasi uphekisha uyophelela kuminyaka yakho kulekini straight boy Oh, she's in your Utsha manje ngamagla nalezi zinto lezi sonisiza ngani lezi zinto. Oh, thank you so much. Dabula Bazi, thank you so much for the donut. Eish. Kamuso. Yabona? Uzodabula amazwi we are not amazwi we are people and we stand firm. Isilungu sami yo ayingeke. You stand firm in the eyes. Stand firm in the eyes. Thank you so much. Dabula Bazi, dabula wena ke manje. Stand firm in the eyes. Guys, you have a glove. Eat donut. Can you spam donuts? Oh, number 2, you have a booster. Guys, can you try and spam donuts, Jay? On the glove. Hey. Guys, someone's not. Thank you so much. Hey. Nganathi glove lakhona alishayi ngilibukeli. Thula. Sniper. Thula. Thank you Mama Liseli, thank you Nganathi. Thank you so much. Autops. Oh, Mazikweta, thank you so much. Imangenda. Anganasi Sibonelo, thank you so much, guys. Kamus umbize manje smoke. Wena unesmoke. Ngiyabajaja good people. Bafaka le glove labo bayalibukela uma baqeda. Basnipe u84 ngeglove. We. Sawubona smokeless one. Titi. Unjani? Ubani usmokeless one? Ba one. Unesmoke. Wendlalela uFrog kuphela nakhona kumele ubuyisele lama coins ka Frog le move. Ha, ngicela ubheke igift gallery yami ungitshela ukuthi is it only uFrog? Ngicela ubheke igift gallery yami ungitshela Okay. Uyababona? Yayibona? Frog. uFrog, angithi uyadlala uFrog kodwa like it's not everywhere. And like imbuyisela ama coins akhe. Uyangigifta ngoba uthanda ukungifta. Hawu, kodwa nawe. Funa ukudlalani? First to 5. 10. Whatever you can do. Whatever you can manage. Suppression. Because you got to 8 months uyapapa. Anti because you got to 8 uyapapa wena. Mina sokushaya. Ayibo wasintiyeka nina. Sithi nakafikela kubo A kuqala. Umusha kulomkhankaso wabo A laba. I've been on A. Ngithi ngiyafa on A. Kuyabonga for the double time. Kuyabonga, thank you so much. Very MVP. Thank you so much. Bloyibuphi lobo manje. Ngicela ubuze umunye umuntu la ngathi uyahlanya lo. Mara shabuti. That. 8 uyapapa lawyers. Yini manje anas mangibuza. Bathi mina ngiyapha. Nabakhuluma ngami. Mina ngithi uwo phaphayo hayi mina. Ngami ngiyavuma angiphikisa. Hey! Yo, bakithi. Yazi hey, sizokushaya webhodi. Othi siyaphapha mtshela ukuthi yena akaphaphi ngani. Ufinjwe yini ukuthi aphaphe? Yini lemfasile ukuthi angaphaphi? Yes. Nimzile ngithi. Bese sonke coins kanje.
Yes. Ushayedi. Yini manje lo? What is kushayedi? Lapha bakhuluma umyona ngisho nale gift yakhona niyibonile ikhuluma enye ilanga ngisho umuthatha else glory ajaka lo samani musathana mase khali society icult ngali Thank you so much for the rounds. Guys, gonna get one models. oh you didn't get When did you even get one rose? thina sisabhekile sisafuna ukubona amandla akho ukuthi aphelelaphi siyawakala thina siyakala we analyze and attack Right. Hi, my sister. manje Right. I believe you, Mawarna. Yeah. I believe your lies. They're so pure. i wardrobe lese emuva kwakho Yeah?